Sanibonani, ngaphambilini ke besiqhubeka nezinto ezihambiselana nomthetho wendalo. Ngaphinde ngakhuluma nge-feminine principle of non-aggression, la umuntu ongafanele khona aqale ukudlokombela noma mhlambe ukuhlukumeza amalungelo omunye umuntu ngokomthetho wendalo. Saphinde sabheka ne-principle of masculine defense ebikhuluma ngokuthi umuntu unelungelo lokuzivikela uma ngabe ilungelo lakhe akalinikeziwe ngokwendalo lihlukunyezwa. Manje ke lezi zinto lezi ke zithinta kakhulu i-force ne-violence, nokuyizinto okuzofanele ukuthi siyiqonde. Uma uzoba awake akusho ukuthi uyisilima. Uma uzoba awake akusho ukuthi umuntu fanele afike azokuhlokoloza emehlweni bese wena uthi hayi umthetho wendalo uzodila naye. Yes, umthetho wendalo uzodila naye lo muntu ngoba cause and effect, okwenzayo nakuwe kuyenziwa. Kodwa ngoba umoya wethu noma ispirit sethu siphila emzimbeni, lo mzimba ophila la kule matrix, kufanele ukuthi uwazi umthetho wendalo ngokwezinto onelungelo lokuzenza. Uma ngabe ilungelo lakho noma lokho okunikeziwe ngokomthetho wendalo ukuthi kube ngokwakho, njengokuthi ama-possessions wakho, i-right yakho to i-safety, i-freedom yakho, i-peace yakho. Uma izinto zakho zihlukumezeka noma kukhona umuntu ofikayo ezama ukuphuca ilungelo lakho olinikiwe ngokomthetho wendalo, impilo yakho kakhulukazi nje izinto ezidila ke uhulumeni nabanye kakhulukazi namaphoyisa, isikhathi esiningi abantu abaningi bacabanga ukuthi noma iningi labantu sebe-conditioned ukucabanga ukuthi akufanele mangabe umuntu engenza okubi kufanele ukuthi umuntu mayengishaya ngapha ngimnikeze esinye isihlathi, okuyinto efundiswa inkolo leyo nengelona iqiniso. Sesiyazi ke already ukuthi vele inkolo isebenza ngengqondo yomuntu ukuze ikuvalele ukuze wena ungazazi ukuthi ubani. Kuphinde futhi la eSouth Africa mangabe nje umuntu ungambuza ukuthi ubani umuntu onelungelo lokudubula umuntu uma kwenzeka izinto, abantu abaningi bacabanga ukuthi uhulumeni kuphela noma amaphoyisa kuphela nelungelo lokuthi asebenzise udlame noma akwazi ukuthi apply force ebantwini. Kodwa ke lokho akunjalo, nawe njengomuntu unalo ilungelo lokuzivikela. Kodwa uma uzokwenza lokho kuzofanele ukuthi uphinde uhloniphe umthetho wendalo, ngoba angeke kufike umuntu ezofika ekuphuca into yakho bese wena uyathula nje, njengoba kwenzeka kakhulukazi eSouth Africa. Uma ufika untshontshelwe umuntu afike ekukhombe ngesibhamu, uma ungenaso isibhamu awukwazi ukuyivikela, uyamnika udedele ngoba awunayo, awukwazi uku-apply i-force. So ke namhlanje ngithanda sibheke i-force kanye ne-violence nomehluko ukuthi ke kuhluke kanjani, ngoba isikhathi esiningi abantu i-force ne-violence bayithatha njengento efanayo. Sibheke ukuthi i-force iyini. I-force ila usebenzisa khona amandla onawo ukwenza i-movement, ube active, nayebo. Ukuze ngenze isibonelo, mangabe kukhona umuntu owumzali, ingane yakhe esikhulakhulile, mase sezama ukuyishaya isiyavika ingane, i-force leyo ingane applyayo ukuzivikela mhlambe kumzali omshayayo. Lokho akusho ukuthi ingane wrong, ngoba umuntu wrong la umzali o-violator i-natural right yengane to safety. Ufuna ukumlimaza, ufuna ukwenza into elimazayo enganeni. Ngenze futhi esinye isibonelo, uma abantu beteleka la eSouth Africa, abantu abatelekayo isikhathi esiningi suke bengayiphethe izikhali. Kukancane ukuthi kube khona abantu abanezibhamu abaphindisela emaphoyiseni. In fact angikaze ngize ngibone la abantu bethi siyoteleka siphethe izibhamu, sizophetha ama-AK-47, abantu balindele ukuthi ke noma kwenzeka noma yini bazobadubula. Kwenzeke lokho, abantu bateleka, makwenzeka kuba nodlame, bathatha amatshe bashawe ngomathe guess babulawe njengaseMarikana. Kodwa uma uteleka usebenzisa ngokomthetho wale South Africa unelungelo to i-freedom of speech, ukwazi ukukhombisa ukunganeliseki kwakho ngakho lokho ukuteleka. Kodwa kuyenzeka abantu uma betelekile njengaseMarikana babulawe, kodwa bona abakwazanga ukuyivikela ngoba
babengahlomile. Nokuyinto okufanele ukuthi mawuzoba woke uyi-understand leyo. Ngizokwenza isibonelo nje la umakhelwane wami uneven wafika abafana bezozama ukumtsotsa engena nje egate kwakhe bafuna ukuthatha imoto ngesikhathi ezama ukuthi abaleka eyongena endlini noma ezama ukurebhela engafuna ukubanikeza imoto bamdubula idolo bezama ukumthusa otsotsi. Kwavela unkosikazi wakhe ngaphakathi wadubula otsotsi ngoba banesibhamu. Unkosikazi wakhe unesibhamu. Ngaleyo ndlela wakwazi ukuyivikela. I-example ye-force leyo noma i-defense principle le abantu abangafuni ukuyi-understand, especially abantu aba-woke abangakhulumi futhi ngayo ngoba si-conditioniwe ukuthi asibe powerless even kwizimo ezidinga ukuthi sibe ne-force ukuze sikwazi ukuyivikela. Uku-applya i-force akusho ukuthi uviolate umthetho wendalo, kodwa kusho ukuthi uyazivikela kulezo zimo ezidinga ukuthi uyivikele, njengalezi ibonelo esengizenzile. Ukube loya mama wayengenaso isibhamu ngabe imoto yomyeni wakhe yahamba. Nathi ke njengoba sikhona siphila sabantu, uma uzoba neqiniso kwena uvula amehlo ucabange, uzobona ukuthi yonke lemithetho yenziwayo ukuthi akuqoqwe izibhamu endaweni abantu abangabi nazo izibhamu. Lokho kwenza ukuthi abantu babe powerful, babe powerless, ngokuthi mangenzeka noma yini kuthiwa nje iyasuka manje, abantu niyoyivikela ngani? Ngomlomo namatshe. Uma ngenzeka kuthiwa ePhoenix abantu babe nazo izibhamu bonke, kwakuzoba ngalendlela okwaba ngakhona? Kwangeke kuze kube ngalendlela okwaba ngakhona. Kodwa kwaba ngaleyo ndlela ngoba abantu babengakwazi ukuthi ba-applye i-second masculine principle of self-defense, la okufanele ukuthi ilungelo lakho lokuphuca impilo yakho mangabe liviolatewa nawe ukwazi uku-applya i-force ukuzama ukuzivikela. Uma ke uzo-applya i-force, esinye isibonelo engasenza i-sports ye-boxing. Abantu abalwayo kwi-sports se-boxing kuko konke lokhu xhumanisa nalezi zinto esibalile njengamalungelo abantu ukuthi impilo yakho akufanele uviolate noma uphucwe yona, akufanele ukuthi uphucwe, akufanele ukuthi uphoqwe ukuthi wenze into ngenkani. Zonke lezi zinto bese sizibalile ngaphambilini okwamalungelo abantu ngokomthetho wendalo nje une-right yokuthi ube nayo impilo yakho. Mawukhona umuntu ozama ukuphuca impilo yakho unelungelo lokuthi uyivikele kulokho. Kanti ke uma sizobheka i-violence yona into esuke yenziwa ngenhloso yokulimaza, njengoba kwenziwa isikhathi esiningi abantu laba abasiphethe uhulumeni isikhathi esiningi esebenzisa ingcelebane zakhe ezinkulu, amaphoyisa noma ngithi ama-lapdogs wabo amaphoyisa, ngoba bona nje balindele ukuthi badefende nje yonke into abantu abayenzayo uhulumeni akangayithandi noma engahambiselani naye. Kubalekile ukuthi sikwazi lokho ukuthi njengoba umoya wakho, ispirit sakho siphila kwi-physical body, understanda ke i-force ne-violence. U-understand ukuthi uyi-applya kanjani i-second feminine principle of non-aggression, okusho ukuthi ungaqali idlame kumuntu. Kodwa uma ke sekwenzeka kuba khona umuntu oqala udlame kuwe, ukwazi uku-applya the masculine principle of self-defense. Kwi-New Age movement ke bayathanda ukuthi ke hayi akufanele ukuthi ukhulume bad noma uzama ukuyivikela uma ngabe kwenzeka into. Mangafika nje umuntu la mina ezongiviolate, yes ngi-applyele ingqondo yami ukuthi angeke ngize ngenelwe igebengu, kodwa uma kungenzeka kufanele ukuthi ngikwazi ukuyivikela. Kufanele ukuthi kungafika umuntu azongihlokoloza noma ngikhombe ngesibhamu mina bese ngiyayichamela, yebo. Kubalekile ukuthi si-understand ke leyo nto, kodwa ke ukuqhubeka ngichaza ngizongena kwi-circuit kwi-non-aggression ne-self-defense principle okuyinsika ezimbili okufanele ukuthi mawuzoba woke uziqonde. Uma ungaziqondi kusho ukuthi usalele wena. Kubalekile ukuthi ukuqonda ukuthi wena unalo ilungelo lokuzivikela ngoba awuzange uzuqale